Abalandeli bakaMthandeni nabalandeli bakaKhuzani basalokhu beyibuyisile indaba kaSenamile Mhlongo. uSenamile Mhlongo esinye isiphalaphala esenza umusic kodwa asakaphumeleli sa-underground kodwa-ke siyathembisa and futhi siyatrenda ey'nkundleni zokuxhumana. Into eyenza ukuthi uSenamile Mhlongo atrenda kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana ingoba muhle kakhulu, umusic uza ngemumva. uSenamile Mhlongo ey'nkundleni zokuxhumana ekhasini lakhe la-Facebook uposte inkulumo yakhe noKhuzani ebiyenzeka ku-Instagram, uKhuzani ebuza ukuthi hayi bo watrenda kangaka. Kuthe kusasenjalo kwaqhamuka uMthandeni naye waposta ekhasini lakhe laphana ku-Facebook wabhala ukuthi bayazala abanye omama, wasemenshina yena uSenamile Mhlongo. Abalandeli babe nokuyitshela nje ukuthi cha, phakathi kwaKhuzani noMthandeni kusazoke kube nombango nje mayelana noSenamile Mhlongo. Bakhona bakhomentile kuMthandeni bathi nje mfowethu wena vele ukhohlwa ngoba nakuNatasha Ntahane wancoma waze womamatha, wena nje hamba kukhela ukhumalo ngoba ukhela ukhumalo wake wakuposta sabona. Nawo uKhuzani zimkhalele futhi bathi nje ayi ndoda akusiyo indlela yokungena ingane le, uma nje ukuthi uyisoka intombi ayingenwa kanje, ungazobuza umuntu ukuthi uyatrenda, kusho abalandeli.